Sibingelele somwele uPastor Weningi. Obeningi ofanele ukuthi ke qikelela ukuthi phela inamba uyisenza ngoba uyimember noma ke ungomunye okushukezelayo ukunikela kwi-channel noma ke ungumlandeli. WhatsApp uyafona kusona 9 ya 5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday isikhathi so uthi ke uya kuphi enkonzweni. Asibheke la uvele ijele sicela ukubuza uphuphu ubisi oluyimpuphu. Uphuphela ubisi oluyimpuphu. Uphinde unikeze umuntu lona ubisi kodwa ke asibheke nje uphuphu ubisi oluyimpuphu. One yini ubisi oluyimpuphu, it's a powder milk. Yabo, powdery milk. Yes, powder milk. Yeah. So one isikhathi esiningi uma ngathi uphuphu ubisi oluyimpuphu kuwupholo uhluma ulidla ngoba lokho kusho ukuthi lindela inhlanhla nenhlala kahle kanye nempilo enhle futhi emnandi negculisayo. Yabona? Ngaba ke ngenxa yokubusiswa ngomsebenzi noma ngenxa yokwenza inzuzo ngomklamo okanye ke ngokuphunyelwa izimali zakho. Manguthi ulindele irafu nje sizophuma, mawuthi ulindele i-UIF izophuma, whatever manje uyilindele ngenzeke bese iphuma. Amahubo 128 verse 2 ngoba ke uyakudla umsebenzi wezandla zakho, uyakuba ke nenhlanhla nempumelelo. Number 2 kuyenzeka uma uphupha ubisi lwempuphu kuba uphawula uhle uma ulidla olusho lingenzeka sisondele isikhathi sokuphumelela nokufeza kwifiso nokuthi mhlawumbe uzothola incebo nemali noma uzothola ukwanda kwenzuzo uma unomklamo okanye unikwa nje umvuzo omuhle omkhulu ngokusikhandla kwakho. Kanti ke singaphinde sibheke la uIsaiah 1 verse 19 uma nivuma nilale nokulalela nakudla okuhle kwezwe. UGenesis 18 verse 8 wathatha amagqanqa nobisi nethole abelilungisile wabeka phambi kwawo wema ngakuwo phansi komuthi adla. Number 3 ngokwenkolo uma uphupha futhi ke ubisi oluyimpuphu kupholo uhluma ulidla lokusho lingenzeka ukhonjiswe ukholo lwakho alukaqini ukholo lwakho luselusha awukaqini ukhakhayi evangelini futhi ke kusadingeka uqhubeke nokufunda nokufundiswa ngezwi likaNkulunkulu ngesinyeke. Kuba sikoleni bokuqala chapter 3 verse 2 ngani iphuzisa ubisi anganipha nokudla okuqinileyo ngoba ke beningakaqini. Yebo nakalokhu anikaqini. Kuma-Hebrew 5 verse 12 verse 13 ngokuba noma benifanele uba ke nibe ngabafundisi uma kuya ke ngesikhathi nisadinga ukuthi ke kube khona onifundisa ke iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu senabe ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo ngokuba ke lowo odla ubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngokuba ke uyingane. Asibheke ke la number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha ke ubisi oluyimpupu kuwupholo uma uludla kungabuye kusho ukuthi ngenzeka kade ke udliswa isitha mawukuthi ke yolubisi kade lingasekulungela ukudliwa lonakele noma ke lusolisa. Kanti ngokumakho 16 verse 18 uma bephuza okubulalayo abasoze kwaba ke nangozi, akusoze kwaba nangozi. Siyabonga kakhulu besibheka la uphupha udla ubisi oluyimpuphu powder milk or powder milk.